Alright bafethu ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bengicela nje uma uqala ungenele le khasi top4 subscribe bhalithini ukuze-ke uzothola fethu okwenzayo le khasi. Le khasi bafethu liyasiza bafethu abantu ey'nkingeni abasebhekene nazo ngabo-ke ey'hlukene bafethu zempilo ney'thintake nje bafethu ezinye zezinto. So bafethu iyasiza kakhulu bafethu, so ungakhohlwa ukulike, ucomment, ukushare. So ucomment bafethu kuyasiza kakhulu, so ngoba siyabona ukuthi kumele silungisephi mhlampe uma sonile mhlawumbe lapho esone khona mhlawumbe kumele senze kanjani. So siyacela kakhulu bafethu ungakhohlwa ngempela ukucomment. So please download i-app yakwa-EasyBet uzenzele imali uhlele ekhaya ngaphandle kokuthi uvuke emsebenzini usebenzise i-promo code ethi-ke ZOSO ZOSO. Lapho uzothola ukuthi-ke uzenzele imali ngaphandle kokuthi uvuke emsebenzini. So njengamanje bafethu uhlelo uthole umnandi kakhulu lapho khona sithi-ke love counselling, lapho khona sizolungisa-ke iy'nkinga, sisozwa bafethu iy'nkinga abantu abasuke bebhekene nazo emjolweni, ngoba asifusi ngempela ukuthi bafethu abantu bandeleze inkinga mhlawumbe emjolweni. Umuntu mhlawumbe usafisa kodwa khona abantu abathola mhlawumbe basaba ukukhuluma iy'nkinga zabo abhekene nazo, kodwa ngakwazi mhlawumbe uma sofika la mhlawumbe sokhuluma mhlawumbe silungise sibone ukuthi hayi bafethu mhlawumbe kuyalunga yabo. So yeah, so njengamanje ngiphethe-ke nazi iy'thandani lapha eceleni kwami okuyizona-ke ezizobonisana ukuthi mhlawumbe ikuphi lapho okonakele mhlawumbe noma ikuphi lapho mhlawumbe okwenzeka khona ukushayisa khona. So asidingeli le mfethu kuhamba kanjani? Ya. So uba waba usaninda so mfethu sibingelele mfethu uba waba usawumnendawo Special Madonna 7,000. So uba usibhalele right wena ubhalile. So yeah mfethu mhlawumbe nje mfethu mhlawumbe ungasho mfethu ukuthi uphila mhlawumbe ngayiphi impilo mhlawumbe ya empilweni yakho mhlawumbe yes ya Ngasho ukuthi ngigay kanje. ya okay. So wena uma ugay uphila usuke uwenza kanjani? Uthanda abafana. Uthanda abafana, alright. Oh yeah. So mhlawumbe mfethu nakho nje mhlawumbe ungasivezela mhlawumbe mfethu because egcina kwayo yonke into siyafisa ukuthi mhlawumbe into esiyenzayo mfethu ibe mhlawumbe isifundo nakwabanye mhlawumbe abasacashile yabo, mhlawumbe iy'ngane ngoba khona ney'ngane ey'ncane yabo ey'gay yabo. Uyayizwa lento leyo mhlawumbe nazo mhlawumbe nawe mhlawumbe kwavela kanjani ukuthi mhlawumbe ukulesimo wagcina mhlawumbe usuthatha kanjani ukuze mhlawumbe uzophume nawe uphumele outside mhlawumbe uze nawe usubonakala ya. Kavela kanjani? Ya. Kwayivela nje ngangisikema namantombazane kakhulu. Oh ya. Ya ngibikini noma esikoleni ngasekhaya yabo. Ya. So ngaze ngagcina sengibatshela ekhaya ukuthi ngikanje nasesikoleni ngagcina sengaziwa. Oh ya. So ekhaya ukuthi wawuhlala namantombazane kuphela ekhaya? Ya. Babengekho abafana? Babekhona but wawuhleli uyigcine nabantu besimame? ya. Why wawungayingane uyigcine nabantu besilisa? Ngathini nganakho nje lokho ukuthi ngahlala namantombazane kanje. Yeah. So yeah mfethu, so mfethu mhlawumbe nawe mfethu mhlawumbe ungasipha nje nawe mhlawumbe i-background yakho mfethu, mhlawumbe nawe umuntu ophila ngale simo lesi mhlawumbe nawe mhlawumbe isiphi isizathu mhlawumbe senze ukuthi mhlawumbe kugcine nawe usuphuma, ngoba ngiyacabanga ukuthi ukuphuma mfethu kunzima ukuphuma abantu bekubona ukuthi uphila ngasiphi isimo. Hayi kodwa ngingasho ukuthi ngangisaba ukuvela enkosini kwakuyinto eyihlazo. Yeah. Yabo. Yeah. Hayi kululanga nje ekhosini into engangizenza nami ngangizibona ukuthi akusemina lo. Yeah. Sengomunye umuntu nami yabona. Ngizibambe sengenza into ezenziwa amantombazane. Iziphi lezo zinto lezo? Mina kwesinye isikhathi ngangihlalile esibukweni, cha ngizibukweni okungizikhalela umlomo yabo. Ngizibona yazi kungaba intombazane. Khamba kwesikhathi lokuvela nje ama-features yabona ubona hayi cha kuyangeneka khona. Hayi gcine sengingenile lo. Hayi ingena kwami bafo ngase ngihlangana
so mfethu mhlawumbe ngifuna ukubheka la ukuthi yabo mhlawumbe ukhule kanjani mhlawumbe ekhaya mhlawumbe nawo mhlawumbe kuyinselelo uphila wedwa noma uphila nabanye yabo. Umaqala sekhaya kwaba intombazane. Wawukhula nobani mfethu ya Khule nawo amantombazane bedlala nawo isikhathi esiningi. oh yes ya ya Because nami ngigcine sengibona ukuthi hayi ngifana nabo because behlala nabo so wena nje alright wena nje uMasigcozi nje wena wawudlala wawuba ubani wawungabe ubaba wena right ngeke boma aunties yabo. aunt yeah so yeah mfethu so umjolo usujole nabantu wawajola mhlawumbe nomuntu wesimame noma akazijoyela. Oh yeah wajola nabantu besilisa ujoyela nabantu besilisa abangaki mhlawumbe wesobona nawe i-background yakho ukuthi hey yabo. Iqiniso bafo sebebabili. Oh yeah nibabili owesibili lo noma owesibili ubani-ke waqaqayo uVajuni. Hayi lutho bengakafiki lapho angithi besa-experience. Oh yeah Ukuthi iyangisebenzela lento engifuna ukuyiqala. oh yeah oh wena kahle wena kahle ubuyindoda wena right oh wena uyindoda kahle wena ufuna ukutaster oh yeah kusho ukuthi wena ngokaqhayo nje yeah so wena mfethu wena su experience inakhunjana kangakanani mhlawumbe bangana nabantu esithandana nawo mhlawumbe yabo anza 3 yo ubani waqaqa uVajini labantu laba u3 lo wesibili esengijolile. lo wesibili lo oqala wamgapha wathi imfethu silinde ngcono sihlanganise Ya ngangokhe ngithi angikho ready trayisa kanje. yeah so wamgapha mfethu uma usukulesimo ingane usungayifuni ingane usukuzokwenza njani ngempela uma ufuna ingane. Ngiyacabanga ukuthi uma usuyifuna phela ngathi khona lezi zinto zo-adoption. Oh yeah so wena ngoba usafisa mfethu ukuthandana uqhubeke ukuthandana naye right yeah mfethu amchazeli mfethu ukuthi why mfethu mhlawumbe usubehave ngale ndlela lena mfethu ngoba umfethu uyakhala umfethu lana yabo uyakhala umfethu lana mfethu umhlukumezelana ngempela umfethu. Hayi wena mfethu angimhlukumezi. Yeah Ngimhlukumezi neze. yeah Hayi so ngizokwaziba ngamabomu amafoni. yeah Hayi mina angisekho lapho usekho lapho usukuphi wena. hey ngasho ukuthi cha ngahlangana nomunye usisi nje hayi awangikhombisa uthando angazi ngamchaza nje ngini sengikhombisa into eziningi nje engakazi ngizibone empilweni yabo yeah because hayi yabona mase kufika kwezinye indawo awuyangithokozisa kakhulu yeah iziphi lezo indawo mhlawumbe ungakuchazela mfethu sichazele nje yonke into mfethu because sifuna yonke into la ngezo phela into engakaze ngizwe phela empilweni yami yeah anginika yona nje hayi iyangijabulisa kakhulu. wena ushola ukuthi wena umfethu umyekele ukuthi usuthola umuntu wesimame osubambana naye omunye.